Sanibonani emakhaya ngamakhaya. Themba ukuba nonke niyaphila. Gama lami-ke mina ngingumthuli ngwakaButhelezi. Ngithi angiqophe lokhu ngethule incwadi entsha ekhuluma ngobuchwepheshe beziqoqelalwazi. Ngiyathemba ukuba nonke niyaphila kuzo zonke iy'ndawo lapho kufinyelela khona lo msakazo lo. Nansi-ke incwadi entsha ekhuluma ngobuchwepheshe beziqoqelalwazi. Isihloko sencwadi sithi incwadi yezibonelo zezinhlelo zeziqoqelalwazi ezakhelwe ulimi lwabantu. Le ncwadi-ke ikhuluma ngobuchwepheshe beziqoqelalwazi, ikhuluma ngobuchwepheshe bomakhalekhukhwini kanye-ke nangobuchwepheshe besizindalwazi. Ubuchwepheshe okukhulunywa ngabo kule ncwadi, ubuchwepheshe bezinhlelo ezakhelwe ulimi lwabantu. Ngakho-ke ubuchwepheshe noma-ke ukwakhiwa kwezinhlelo ezisetshenziselwa ekucubunguleni ulimi labantu. Lapha futhi kukhulunywa ngezinhlelo ezingasetshenziselwa endimeni lapho khona okufundiswa khona ulimi, kuphinde kufundwe ulimi. Ngakho-ke izinhlelo lezi okukhulunywa ngazo la zingasetshenziswa abantu abafundisa ulimi, singasetshenziswa futhi abantu abafunda ulimi nalabo abalufundisayo ulimi. Lapha kule ncwadi esahlukweni sesikhombisa kunesahluko la isihloko saso sithi ezemidlalo. Kulesi sahluko-ke kukhulunywa-ke ngezinhlelo ezemidlalo ezifundisa ulimi. Lolu hlobo lwezinhlelo lapho khona umuntu uma ethi edlala uhlelo athole futhi nokuthi afunde ulimi lapho ekudlaleni kwakhe. Le ncwadi-ke izongena ey'tolo, izotholakala ka-Exclusive Books kungekho kudala, kepha okwamanje isatholakala kimi. Uma okhona oyidingayo le ncwadi angabhala lapho phansi, lapha kulolu hlaka lwe-YouTube asho mayidinga, mina-ke ngizobe sengimthumelela yona. Hhayi, ilokho nje kuphela. Asibonge, siyabonga kakhulu.